Entweni TK becabanga ukuthi ngizosiyeka lesikhwama. Athi ngisicove ngibheke le nyuku yazi. Eish. Yo. Akukhona izinto ezikhala kahle mzilana. Yo. Inyuku. Ukuhamba. Hayi ezembe kawu. Hayi makancane kawu. Uyabona manje sonokutheleka manje mfethu nje kutheleke nje edladleni. Hayi kawu angizange ngathi izwakala kawu. Kawu yakhinya kawu. Yo. Hayi kawu yakhika. Kawu simile manje ngibike mangizwakala kawu. Hayi kawu nawe yo. Kawu yo. Hayi nawe kawu nokushuva ezinye izinto kawu mangabe like kawu mongafunda ukuringa nami kawu kubuyasho. Ngangithola futhi mina bengeke ngizwakale lana kawu. Ufuna imali yami mina. Ngangithola ufuna imali yami kawu. Ngithola lezi zinto ozenzayo kawu. Azange thina sathi ubegwala kawu. Ngithola hayi kawu izinto ozenzayo. And nale mali ongithole ngiyibala no kawu. Akusindaba yakho nje yami ngithola. Yena kawu nasipitshweni unesibindi. Ukhona ukubala imali ongayisebenzelanga. Yeah. Neindlela zami ngithola mina. Neindlela zami ukwenza izinto ngithola kawu. Angibambezelanga nje entweni eyi-one ngithola. So relax akangibuza izinto ongazazi. Khona ukubala imali ongayisebenzelanga. Hayi nesibindi speech kawu. Ngithola hayi nesibindi intanga kawu. Yo kawu yazi nezinto eyishovayo kawu. Hayi kawu bastile kawu. Kawu bastile kawu. Awu bastile nje yami. Yes. Ngithole nje isimini esiserious kawu yafika nje. Ungabizwanga kawu. Yo hey. Ukuze ngizwakale kawu. Ngitshelele ntwana uTK kawu ukuthi isikhwama sikuko kawu. Hayi uTK yaphapha le ntwana uTK yo. Hayi yaphapha seyikutshelile no ukuthi ngithathele bag. Ngithola wasithatha le day yena ezakithi. Sinamanye amajidi esalile egemini ukuthi azosihayela. Wena ucova ibheke ongayisebenzelanga kawu. Bengimele ngenzeni kawu? Bengimele ngenzeni kawu? Bengimele ngenzeni ntanga? Hayi animeni bafethu. Bese sibheke la nini amajidi angithola kawu. And ungamkele kawu ukuthi nginegwababa. Ngithola wena futhi wena zemba ngazi ukuthi ungakhulumanga no TK mfethu umtshele indaba yakho kawu.